Ngiyanibingelela futhi bazalwane namhlanje. Nibingelela uBrother Enigma, umngani wenu, umntwana kaNkulunkulu njengani. Yebo bazalwane, siyabonga because kunabantu abaningi ezulwini basuka la emhlabeni, bebaphila la emhlabeni, kodwa namuhla today they are in heaven, bajabulile. You see? So ke bazalwane, asikhulumeni nayi indaba. Iy'ndaba ziningi bazalwane. Anyway, ngizanikeza i-message, ngininikeze kodwa okay, ngizanikeza i-message, ngininikeze until nginitshele ukuthi iphelela la. So ke kunabazalwane ababuzayo about amadlozi. Bazalwane, ningizwe kahle. Umuntu uma ashona la emhlabeni, uma ashona la emhlabeni makasuka, if loyo muntu loyo akasindiswanga, umoya wasezulwini, umoya wakaNkulunkulu uthatha lo muntu loyo umubeke ezulwini, kodwa ezulwini ngaphandle, endleleni eya esihogweni. Umoya wakaNkulunkulu uyakuthatha ukubeke lapho within a second, ngespeed nje. Uma umoya wakho uphuma ngespeed, chup, uyakuthatha umoya kaNkulunkulu okufake kule ndlela le eya esihogweni. Ikuphi indlela le? Ingaphandle ezulwini. Alright? Yes. And uma ushona usindisile, ulandwa la emhlabeni because wena usindisile, ulandwa yingilosi eziyi-two, two angels, goodness and mercy amagama wabo. Yibo ababhekane nabazalwane la emhlabeni la sihamba khona, yibo abasigadile, goodness and mercy. So mawushona bathatha umoya wakho, abavumeli ukuthi amademoni azothatha umoya wakho or amasangoma azothatha umoya wakho. No, ama-angels, the moment ushona, uJesu uyabatshela, gijimani niyolanda usibanibani, uyashona khona manje. Ingilozi ziyafika kwakho mawushona, bathatha umoya wakho baya phezulu nawo. So ke bawubeka lapha ezulwini. Mawufika ezulwini, uma unyathela phansi ezulwini ngamanyawo wakho, usowungenile emzimbeni wasezulwini. Mabakuthatha umzimba wakho umoya, mabakubeka ezulwini egeyitini, mawufika nje ubeka amanyawo wakho phansi, immediately umoya wakho usowungenile emzimbeni wasezulwini. Sazwana bazalwane? So ke ingilozi zalapha egeyitini baza kuvulela ukuthi ungene, baza kuvulela ukuthi ungene, and mawungena kuyovula incwadi ukuthi usebenze kanjani wena mzalwane. Kodwa abantu abangasindiswanga nabantu abangasonti, abantu abasiphilelayo nje, abaphila emhlabeni, abathanda izinto zala emhlabeni, mabashona abalandwe yingilosi futhi abanazo impahla ezimhlophe. Angithi iRevelation chapter 3 ithi thengani kimi impahla ezimhlophe, ningahambi ningagqokanga the day nizohamba. IBhayibheli isho kanjalo. That's why ke le mpahla lezi ezimhlophe abazalwane bazithengile, zikhona ezulwini. Once uthi ngiyakholwa ukuthi uJesu inkosi, immediately uma usindiswa ngalelo langa lelo, igama lakho liyabhalwa ezulwini. Hayi igama lakho lala emhlabeni, igama lakho lasezulwini. Uma uzalwa kabusha unikezwa igama elisha, njengabantwana mabafika emhlabeni banikezwa igama elisha. So nawe uma usindiswa lapha ezulwini kunengilozi, babhala ukuthi ngale date le lo muntu lo usindisiwe, sekuyisidalo esisha, sekuwumntwana kaJesu, sekuwumntwana kaNkulunkulu, umntwana omncane omusha. Then ke bayabhala, kuvulwa ifayili entsha, leya yakudala bayivala, kuvulwa ifayili entsha, babhala igama lakho, igama lakho lasezulwini, igama elisha, igama labantwana abasha. Angithi umntwana omusha unikezwa igama elisha because umusha. Siyazwana bazalwane? So ke kuvula ifayili ezulwini uma usindiswa, and ngalelo langa uma usindiswa immediately sekunempahla zakho. Ingilosi bayathunga ezulwini, bathunga ingilosi, bayenza amagawuni every day, bayathunga. Uma abazalwane basindiswa, ingilosi ziyathunga igawuni isize yakho. Abazi bazokubuza ukuthi ufaka size bani, bakubheka balokhu balezulwini, babona ukuthi isize yakho isize eso so so, then baqala bathunga. Mabaqeda ukuthunga impahla zakho zasezulwini, babeka igama lakho ngapha ngasemva ukuthi igawuni le yeleya, igawuni yalo mzalwane loyo asindiswe izolo. So that if ungashona ngalelo langa, uma uya phezulu ngalelo langa, impahla zakho ezimhlophe seziyeza, wena uzohlangana nazo. Uma ingilozi zikuthathela phezulu, uhlangana ney'mpahla zakho, then usugqokile. Uma ufika ezulwini ubona usufake impahla ezimhlophe. Ukuthi kanjani iyenzakala emoyeni. So the moment usindiswa, igama lakho liyabhalwa kule ncwadi entsha, ifayili yakho entsha yasezulwini. Unegama elisha, unefayili entsha, and unempahla zakho ezintsha the very same day uma usindiswa. So abantu abangasindiswanga, abantu abazange bavume ukuthi uJesu yinkosi, indodana kaNkulunkulu, uJesu uNkulunkulu usifele esiphambanweni, labo bantu abazange bavume ukuthi uJesu inkosi, amagama wabo awekho ezulwini, and nempahla ezimhlophe azikho ezulwini. Uma bashona bahamba bangagqokanga, bahamba naked, bahamba bangqunu. Siyazwana bazalwane? Bahamba labo bantu nibabona bazalwane. Ngifuna ukunitshela, mani hamba estradini, uma ubona isangoma, isangoma estradini, you must know ukuthi lo muntu lona, uma umbona ngamehlo wakho, you must know ukuthi unomzimba omunye ngasezihokweni. Umzimba wakhe ungasezihokweni, uyasha, kodwa yena akayazi, because uJesu usibonisile kunabantu ngasezihokweni bayasha, kodwa uJesu uthi balokhu bala emhlabeni. So mina ngiyazibuza kanjani? So uJesu athi hayi, mabashona umoya wabo uzongena kulo mzimba lo. So already bangasezihokweni. So the question is, Jesu, siyabuza ke, Jesu, so kuza kanjani ukuthi lo muntu lo uyasha ngapha ngasezihokweni, ngasezihokweni uyamemeza, kodwa lo muntu lo ulokhu ukhona emhlabeni akakashoni? UJesu athi yes, ukhona emhlabeni akakashoni, kodwa spiritually ushonile, akasaphili. Sithi Jesu kanjani? UJesu athi laba yilabantu abatshela ukuthi bona angeke basindiswe. So uma usitshela enhliziyweni yakho ukuthi angeke usindiswe, immediately umzimba wakho ufakwa ngasezihokweni, uyasha. Uloku ula emhlabeni uyenza into zakho, uloku uyasha le lapha usemhlabeni, uyahamba, uyajabula, uhleka nabantu, uphuza utshwala ebusuku, kanti umzimba wakho, body number 2, ingasezihokweni, iyasha, iyasha ngale, wena uyaphila. Ukuthi kanjani? UJesu athi laba ke yilabantu abathwele namasangoma, nabantu abaphuzayo utshwala ubusuku bonke, nabantu abafebayo, nabantu abathengisa umzimba, nabantu abakhuluma amanga, nabantu ababulala abantu. Yibo labo, imizimba yabo already ingasezihogweni, iyasha, kodwa balokhu bala emhlabeni abakakashoni. Indaba le, it's a secret. So ke uma ubona isangoma, mzalwane, lihamba emhlabeni, you must know ukuthi lo muntu lo uyasha, lo uzaphuma ngasezihogweni, ayi umzimba wakhe uphume ngasezihogweni if asindiswa isangoma lelo. Kodwa isangoma lashona kuloku kuyisangoma, amasangoma amanye ayeza bazofihla lo, bashaya isigubhu. Ngalesikhathi balokhu bashaya isigubhu, balokhu bagida, and lo muntu lo ushonile, bayagida, bayahleka ne, bajabulile, kumnandi, bazofihla isangoma elinye. Kanti in the kingdom of darkness, hayi ezihogweni, in the kingdom of darkness, uma balokhu bashaya isigubhu bathi bayofihla lo, laba abashaya isigubhu, they are already in the kingdom of darkness, and in the kingdom of darkness bayakhala. Lapha emhlabeni bayacula, bashaya ingoma zabo zamasangoma ne, bacula kudu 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 kudu, kodwa in the kingdom of darkness bona labo amasangoma lawo akhona in the kingdom of darkness bayakhala, bayakhala in the kingdom of darkness. Balokhu bayagida, kodwa bayakhala in the kingdom of darkness. Uma ungena ngasezihokweni, naba futhi bayasha futhi. Uyamangala ukuthi labantu lapha kanjani? UJesu athi they are dead already spiritually, they are dead. That's why uSathane ayenze into ayithandayo ngabo. Siyazwana ke bazalwane? So uma ubona umuntu ahamba esitradini aphethe ibhodlela yebhiya, adakiwe, akalalanga ebusuku, silele bona bayenza umsindo esitradini, bazalwane, ngiyanitshela namhlanje, manibona abantu banjalo, you must know ukuthi lo muntu lo ungasezihokweni already, already ungasezihokweni. Why? Because uJesu uthi amadakwa angeke angene ezulwini. So kunabantu abadakwayo ebusuku bonke. So labo bantu labo, uma badakwa ebusuku bonke, abantu balele, bona bayadakwa ebusuku bonke, it is because body number 2 yalabantu labo ingasezihokweni, bayasha labantu labo. That's why uzomkhuza, umkhuzele ukutshwala: ndoda yami, uhlala udakiwe every weekend, mawuhola, ndoda yami, mawuhola, ndodana yami, mawuhola, sisi wami, uyadakwa, awulali ekhaya. Labo bantu labo bangasezihogweni, that's why ukhuluma nabo angeke bakuzwe. Why? Because bayasha already. USathane sekabafakile ngasezihogweni, kodwa ngemizimba yabo enegazi basaphila, bakakashoni, kodwa imizimba yabo yomoya, body number 2, iyasha ngasezihogweni. This thing is a secret, bazalwane. So ke ngifuna ukukhuluma, kunabantu abangibuzayo ngamadlozi. Bayi-two abantu abangibuze ngamadlozi today, so ngiyabaphendula ke. Lalelani bazalwane, umuntu angasindiswanga, angithi nabayazi abantu abadala bathanda ukuyenza imigidi, bathi bahlabela amadlozi. Labo bantu labo ne abobaba bethu abahlabela amadlozi, mabashona bangasindiswanga ne, imizimba yabo iya ezihogweni straight, imeya yabo iya ezihogweni straight. And mabashona labantu, thina siyobafihla emangcwabeni, and because imeya yabo iyasha ezihogweni because bashone banganayo uJesu, ama-devil worshipper nama-satanist nama-devil defender balapha emhlabeni. Kunama-devil worshipper athunywayo ukuthi aye emathuneni. Mabafika emathuneni ebusuku, bavusa abantu bonke abashone bangasindiswanga. Angiyazi ukuthi niyangizwa bazalwane, this thing is a secret. Kunabantu abavuswayo balele, bashonile emathuneni ne, kunama-devil worshipper athunywayo, and ama-devil worshipper la mabafika emathuneni bamemeza kakhulu, kodwa thina ngeke sibazwe because silele thina. Kodwa these are the secret. iJesu, uJesu uyasibonisa ukuthi kwenzakalani, ama-satanist ayenzani ngabantu abashone banganaJesu. Bazalwane, uma umama wakho nogogo wakho nobaba wakho nobhuti wakho nosisi wakho, if bashone banganayo uJesu, kunama-satanist adlalela emathuneni, bayabavusa, bavusa thousands of them, hundreds of them, thousands of them, bathi nina bonke eningasindiswanga vukani, sengikhona. That one is a devil worship, it's a satanist. And makafika ufika anamandla because uhamba namadimoni wasezihogweni. So uma athi vukani, kuzovuka amathuneni, kuvuka abantu bonke, thousands of thousands kulamathuna lawo, kuzovuka abantu bonke abashone banganayo uJesu. Then ama-devil worship ayabatshela athi nina mizimba, abanikazi benu bayasha ngale ngasezihogweni, so nina mizimba ngifaka amadimoni, then amadimoni angena.